Uzikhanyisa umlomo liqhamisa wesilima. Livukile lilele kuyafana kubonakala ngocicane yabona ipipi lemashalivukile leli baba hamba okhulisa nginalo ipipi mina awungichamisa esungikhohlile zonke lezi ufenda ngiyakufunda nawe usukungiroba asifiki hamba uthunge le nkomo khona uzongisa ngithungele hamba uthunge le nkomo khona awukho isusuziswa yini isusuziswa yini isuzaphi eyakho uyibona ithi kanani inkulu hamba inkulu ithunga hamba ithunga khona uzongiswa angeke ngize ngithu abantu uthi mina ngizwakala ngokhulisa lento yakho ngikhulisa lokucane wakho ngikhulisa ipipi bafo ngikhulisa ipipi mfethu lo akathunge inquza yakhe khona ezongiswa angeke ngithunge wena hamba okhulisa ngoba angizwe imbobo inkulu ngoba angisho lo Uyangidakela nje lo. Uyangijwayela lo mfana, uyangijwayela nomsulu. Ngidakela wena. Uyangijwayela msulu wena. Ngiyakudakela. Asili laba fethu akani. Zama ukuzolungisa. Dadewethu ubhalele le show ngenhloso yokuthi uzolungisa umfowethu uzama ukumtholela usizo kule nkinga okhala ukuthi uyiyona. Umfethu ukhala ngokuthi hayi ukayishaya impela izikhipha ama sound uyishile sound. Ungamanga lo. Vele kuba thiya inkomo yakho. Ngani yona? Yini le? Ngomlomo netotolozi la. Umlomo, mhlawumbe umlomo singakhulumela etotolozi nje cha, ngisuke ngiyabahlaba mina. Uyabahlaba bona. Ngiyabahlaba mina. Wona sifebe ngiyangijwayela, uyangijwayela sifebe. Uyangijwayela sifebe. Ngikubekezelele ngikufanda namhlanje ukhuluma sifebe kwabantu kanjani. Ubiza ngesifebe. Usifebe. Awusangizwa manini? Awusangizwa manini? Ngoba ngithi ngiyakusiza. Zikushile zonke intombi zakho besizama ngayishiya ngoba ngangithanda wena. Ngayishiya ikhondom. Yebo. Ilazi ikhondom yona ilele lakho ikhondom. Funa ngoyithunga le nkomo. Angeke ngize ngithunga uwena umuntu onenkinga la. Lungisa into yakho baba. Mina ngiyazolungisa mina. Hayi into ezolungisa mina. Yabo kuba ukhanya ngendlela, kuba ngendlela kumina. Ngabe besozwana. Uhlala phansi mina wangafuna ukungilalela wena. Ubiza amadoda uzomhlaza kuona, uzongitshela ukuthi ngikhuluma sisebenza. Ngiyakusiza. Ngifuna ukuthi uhambe uyokhulisa uzoba right. Sibe right othandweni lethu. Wena dadewethu njengoba ukhala ngokuthi lincane leli ulazela phela elikhulu. Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphina kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobu donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi beza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala Matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela siyenze ihambe kahle siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel umjolo show. Uyabona njengamanje siku 60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje asikhuleni sonke size sifike 2 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.